highly impossible. Wait! Highly impossible. Hayi bo. Okay, yeah. What happens mase ngiqala mhlambe kuthiwa siyagejana ngokulimi asazwani kahle bese ngiqale ngikhethe not ukukhetha lokho ukukhetha but then ukhali uyokhalela kubani email based Yonto eqhamuka lo muntu unama best friend o BFF what bamantombazane yini iqhamuka indoda kuqala phambili No, uzokutshela ukuthi amantombazane awafuni bayahleka uyabona that's where it starts the same connection can't you have it nomngane wakho ne boyfriend yakho Umhethile by that time. Ngakwazi kumhlalisa phansi musumuntu abakhuluma naye. Even if uyakhona ukumhlalisa phansi base uyadinga umuntu ozokhuluma naye kusishazi usibanibani BFF balibulele best abafani. Uyabona uBFF uzokujikela manje ngimtshela ukuthi yazi usihle wenza ukuthi nokuthi ahamba yotshela umunye usibanibani. Interview.